Sanibona South Africa, sanibona phesheya kwezilwandle nase-Afrika yonkana. Iyona i-channel yenu le eyintandokazi Isibani Solwazi TV channel. So ngiyethulela uyena umfana wakwaMhlongo odabuka le kwaMhlabela engane. So akukuningi nje esizoku thinta kodwa kubalekile esizokuthinta sithi nje siqwashisane singabantu abansundu izinto kumele sizenze nezinto okungamele sizenze. Isibani Solwazi ke TV channel, i-channel le entsha kodwa ezofundisa ngezinto eziningi ngabe amasiko, imikhuba, ezenkolo nako konke nje ekuthinta umuntu onsundu ukuze nathi singaweli ogibeni. Sithi ke happy new year kubalaleli nakubabukeli nakubalandeli TV channel yethu. Sithi nje zonke izinto ngoba ngo-2025 aziqali kahle. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, Isibani Solwazi TV channel sitholakala ku vele nje ungene lapha ku YouTube uthi Isibani Solwazi TV channel bese uyabona ke lapho. So cela ukuthi ungene nje, i-subscribe, ni-comment, ni-share. Isilungise la kufanele silungise khona, sizomlalela singabeni kuningi okuzayo esizomfundisa khona. Sizolanda ngabantu ngapha nangapha ukuze sikwazi ukuthi banicobelele ngolwazi. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, i-TV channel itholakala ku 071 7568 692. Iphinde number itholakala ku 071 7568 692. Noma bi-email ethi isibanisolwazi@gmail.com. Sizokhuluma namhlanje ngesilwane ekuthiwa imbuzi, goat ngesilungu. Imbuzi ke ubungozi bokudla inyama yembuzi. Ihloko sethu nje sizoma lapho ubungozi bokudla inyama yembuzi. Abukho ubungozi kakhulu ekudleni inyama yembuzi uma leyo mbuzi ihlatshwe noma inqunywe emndenini wakuleso sibongo. Kodwa ubungozi bukhona uma mina ngizothi ngokwaMhlongo bese ngihamba ngiya emzini wakwaCele noma kwaDlamini ngifice kuhlatshiwe lapho bese ngithi hayi ake ngene nami, akudlulwa ngaphandle endlu yakhiwe, bese ngithi hayi ke ake ngene nami ngibambe iqathi lodwa. Kungenzeka leyo mbuzi leyo mhlambe uyibona nje idlelwa ngaphandle nawo mhlambe namahloni okungena emzini abantu, bese uthi ake ngene la noma ake ngidlule la uyithole leyo mbuzi idlelwa ngaphandle kanti ingezamuzi leyo. Uthola ukuthi mhlambe ugeza amagceke umuntu wona lapho, wena ugcina usudla lezo nyama lezo. So ngena futhi nosotshwaleni olunye usuku, kodwa asingene embuzini. Ubungozi ke bokudla inyama yembuzi eshiselwe impepho yakwesinye isibongo. Uzoyiphinda futhi ukudla inyama yembuzi eshiselwe impepho yakwesinye isibongo. Imbuzi isilwane nje esinenkani ngale ndlela exakile. Singathi nje inkani kaSathane and sinephunga nje kahle elingelihle. Abanye bathi mayibeyipheka bafake ngisho anyanisi ukuzama ukuqeda iphunga lawo. And maningi futhi amasiko angcolile enziwa ngayo le mbuzi, kodwa la masiko la ayafihlwa. Yabo, kukhona futhi abantu abathwalayo. Ukuthwala ngabantu abangasekho emzimbeni yabo bayaphoqwa ngenkani bazosebenzela lowo mndeni. Uthola ukuthi mina mhlambe ngithwele ngizosebenzisa imbuzi bese kuba namasiko noma imikhuba engizoyenza kulowo mndeni leyo. Bese futhi kuba khona ukuthi mhlawumbe ubaba kulowo muzi ethenge imbuzi noma ithenge imbuzi ezimbili bese ephuza umuthi bazozwa ngizwa abantu. Ubaba walumuzi mhlambe ukhona umnumzane khona imikhuba futhi kuyenza, uzovela athenge izimbuzi ezimbili 2 bese
emeqeda ukuthenga lezo imbuzi bese ephuza umuthi. Lowo muthi loyo bese phalaza ngawo emlonyeni waleyo mbuzi eyodwa iphila kukhuphula imbuzi zuthu kodwa uzophalaza uphalazela emlonyeni wembuzi eyodwa iphila. Yabo imkhuba iyaqala imkhuba maqede ashise impepho abike emsamo ebambe imbuzi le ezohlatshwa idliwe nabantu bangaphandle. Yes lo mbuzi siyaqhubeka ke kuzothi enye imbuzi ibulawe ifaka umkhonto nemali emhlophe imbelwe esangweni ebese kuthi ebusuku umndeni wona uyogeza ngentelezo uchithe kule mbuzi ikhandelwe ithuna kuzodlula iviki bese umcimbi kuhlatshwe inkomo kumenywe abantu nezihlobo othi labo bantu mebengena lapha egethini obviously bazokweqa ithuna lalembuzi ehluka ihlatshiwe. Yabo uma kumenya abantu nezihlobo zizokweqa ithuna lembuzi ziphinde ziphuze utshwala zidle inyama engxenye yesithwala suke ethwele lo muntu. Lapho ke kusuleleka nabantu abathize abangene kuleli gceke. Labo bantu basuke bengene kulelo gceke ngenhloso ukuthi ke babonile kuyabuswa kwaDlamini, babonile kuyabuswa kaKhumalo kodwa bangazi ukuthi egethini la kukhona imbuzi yaqhitshwayo eyaphalazelwa umuthi ubaba wala ekhaya ngoba ezama isithwalo. Izongena nini ukuthi nazi ukuthi ke kwaDlamini noma kwaKhumalo noma kwaMhlomo kunomcimbi thizeni esibizwele wona. Yabo kanti masingena la egethini kukhona ithuna lembuzi eyahlatshwayo yabekwa la phakathi noma yangcwatshwa ngazi noma imbuzi yangcwatshwa la phansi egethini ukuze nina bakweminye imizi noma nina bakwezinye izindlu khona konjumani noma khona koDlamini balingena la yathwebuleka kuthwebuleka zonke inhlanhla zenu esuke zikhona gcine nina seniphila nje like nina nimkhovu. Uyabo kuthutshule ke izindlela zabo zokuphila. Indlela zani zokuphila zonke zisuke sezithutshuliwe ngisho nezihlobo zizohlupheka zingaphumeleli kunotha lo mndeni owodwa uthwele ngumsamo so enthwala ngumsamo lapho ningizwe kahle. Kunabantu abaningi abanezinkinga spiritual ngenxa yokuhamba bedla izimbuzi ezishiselwe impepho kwesinye isibongo. Kunabantu uthola ukuthi umuntu yazi nginenkinga hamba ngihlola lapha nalapho kuthiwa kufanele uthwasa ngiyohlola lapha nakuthiwa kufanele ngiyohlabela abakithi kanje kanti cha inkinga la wena wadla imbuzi eshiselwe impepho ya kweminye imizi. Yabo ngisho ukuhamba umcimbi wesigwili esihlaba njalo ungakuthathi kancane ungakujabuleli nje nakancane ukuthi kuthenge utshwala bube buningi nizophuza. Ingakho kuhlezi kunabantu abasebenzela utshwala abangenalutho ephathekayo. Uhlala wena uthi hayi umsini kaSibanibani uSibanibani nemoto ngokhisimusi njengoba sibeka ngokhisimusi wena zibuzo iziphi indawo yahambile leyo mizi leyo bekunoba kuyona and futhi lo muntu loyo munye ngendlela omazi ngayo umuntu vele ocebile endaweni. Zibuze bheka ke mase ufika la usebenzela khona noma la uhlala khona ukuthi izinto zakho zizohamba kanjani ngoba wena suvele wadla imbuzi zakomunye umuzi oshiso lempepho. Yabo so nje kufanele sikuqaphele lokho. Okay ungena ke egcekeni lomuntu lapho kunomcimbi khona ungakuthathi kancane ngoba khona ukuthi lo mcimbi uhloleliwe kwachelwa ngentelezi engatsheliwe ecatsheliwe kwabethelwa lo mndeni. Lezo zinto azixoxe zisuke ziyimfihlo kuleso sibongo so uzogcina wena udla leyo nyama leyo ekugcineni leyo nyama leyo
iyafika kuwena ithwebula inhlanhla yakho yonke esikhundleni sokuthi izinto zakho ziye phambili kodwa ihlehlele emuva. Umuntu uyenza into yakho uthi ufuna ukuphinyelela phambili, zonke izinto oyicabangayo nomqondo wakho ureporta laphana kuloya mndeni loyana owadla khona imbuzi eshiselwe impepho, owadla khona imbuzi ubaba wakhona owaphuza umuthi wasephalazela emlonyeni walembuzi. Yasethathwa lembuzi yafika yagqitshwa egeyithini, mase kugqitshwe egeyithini bese kuthatha lenye imbuzi yahlatshwa kuthiwa nina bomndeni, nina futhi bakwelinye ikhaya mhlawumbe njalo baba omncane baba omkhulu noma nina futhi bomphakathi bese kuthiwa kunomsebenzi baningena egeyithini. Nina leyo mbuzi le ithuna leyo mbuzi lithobela zonke inhlanhla zenu, maneze izinto zonke zireporta kuloya muntu, manishisa impepho emndenini yenu yonke into ireporta laphana kuloya muzi elwaneni zakhe asuke ethwele ngazo. So niqaphele bakwethu, niqaphele mzwa kwethu South African ma-Afrika wonkana, uphambe nidla inyama yezimbuzi noma yezinkukhu eningaqondi kahle ukuthi eningenazo incazelo zayo. Uma ubona ukuthi kunenkinga lapho mhlambe bathe hoza ungenani, zama indlela ukuthi uvele uqamba amanga uvele uthi hayi inyama embuzi yangigulisa, so ngiyacela ukuthi ke ngingayidli. Ungenani uvele uyiphuzele lobo tshwala, kodwa nakhona futhi uqaphele ngoba nakhona uzophuza lobo tshwala qala ubheke ukuthi nabo bomndeni bayaphuza yini. Uma kutshwala besintu lobo tshwala lo kufanele ukuthi lo osuke ezonikeza lobo tshwala aqale naye athi ukuphungula kancane, bhekisise ngempela ukuthi lo muntu omndeni uzobe ephungula lapho, ephungula ubuthi, esusa ubuthi lapho before nina niphuze bakwezinye indawo. Uphuzile yini ngempela? Uma engaphuzanga ngempela awushaya izabazaba, kunzima vele ukushiya utshwala. Kwabanye bazosho njalo ukuthi kunzima ukushiya utshwala wemfoka mhlongo ubona, kodwa nje ukuze impilo yakhe ingayi emuva, ayingayi emuva ngenxa ukuthi ke mhlambe nje ushiya ukhambo oli1 noma ujeko oyi1 kuze mhlambe ngoba phela manje abanye bakhona uthi umuntu kunzima kabi mfoka mhlongo ukushiya lokuzana inyama nokushiya futhi utshwala, kodwa bhekelela impilo yakho nengane zakho ukuthi emveni kokuthi uyidlile le nyama, emveni kokuba uphuzile ubutshwala wena uzoba yini? Uzoba siyoyoyo, ube umhambuma, ube umadakwane, uthunywe ushukela bokuvubela, uthunywe nje ushanele amagceke, wenze zonke izinto ezingasile. Ungazazi noma usuyikhehla noma umfana noma uyindoda, ungasazi noma untombazane noma umama noma uyisalukazi. So umzoka kwethu Isibani Solwazi TV channel sohlala njalo simlethela abantu nezimfundiso ezizomfundisa ukuze nazi kabanzi ngesintu, nazi kabanzi ngamasiko, nazi kabanzi ngemkhuba futhi. Sithi nje Isibani Solwazi TV channel sitholakala 07175686692 071 7568692 noma ku-email ethi isibanisolwazitv isibanisolwaziprop@gmail.com isibanisolwaziprop@gmail.com. Sithi nje bayede.